lapha kunina njengoba ninga subscribe kwi-doctrine ye-tithe, iyiphi indleleni eyisifundiso sokubusiseka kwabazalwane? Nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. Okusho ukuthi nakhiwe phezu kwesisekelo esesibekiwe. Sibekwe uKristu noma sibekwe abapostoli besambulelwa uKristu. Ngangumzalwane avele suke athathe isilinganiso setithe yakhe ahambe ayonikela, mhlawumbe ake ngithi nje ayonikela mhlawumbe ezintandaneni kuphi azenzele lonto leyo ngokwesilinganiso setithe yakhe, angakulethanga ebandleni as a tithe. Ngabe indlela tithe ngayo i-wrong? Tithe is endlu kaNkulunkulu. Because free will offering and tithe is totally different things. uMalaki lapha wayekhuluma ngendaba yasethempelini. We share the same sentiment. We pray nomzalwane. Umzalwane uNkulunkulu waqaqa imali. Wathola ama millions. Wathatha wasakulesigebengu ebushini. Yabo. So no ngikhuluma iqiniso. Iliyo lento le eyenza ukuthi ibonise ukuthi labantu abasilona ibandla kodwa bayi ifemu yalomuntu lo. Ngakho ke kubalekile ukuthi ke ibandla alibe yindlu kaNkulunkulu and then ke ilocal church njengoba kade sasho ifana nekhaya.